Sikubingelele mlaleli waleli khasi namhlanje. Sikubingelela ntambama namhlanje sikuthulela izithi. Amaphoyisa abophe umphathi wemboni ethile eqashe abokufika abangaphezu kwa-300. I-operation lena iqale ngoLwesine ibiholwa uThami Ntuli, ongumholi wezokuphepha esifundazweni saKwaZulu-Natal, ube esejoyinwa uMkhwanazi, owukhomishina wamaphoyisa esifundazweni sakhona KwaZulu-Natal. Umnikazi wale mboni usesebenze iminyaka engaphezu kwa-25 nabantu bangaphandle. Uma bembuza yena umqashwa wabangaphandle ukuthi kungani aqashe abantu bokufika, uphendule wathi yena akabheki ukuthi bakuleli ngokomthetho yini, ngoba umsebenzi bewufunda sebangaphakathi.